Kanti nisangidelelwe namanje. Kanti nizongicasukela kuze kube nini ngempela? Surya? Surya? Ubaba uthi angikubiza. Usadli breakfast. Kodwa mina ngizohamba. Sangamthumela. Ya ngiyeza. Hayi babuti, usuyaphika manje? Awukaqedi ngisho ukudla kwakho nje. Hayi baba omncane ngibizele kumele ngiye. Yebo bonke. Asikho isidingo sokuya lapha. Nje kusaphindela kuloya muzi. Abakuhloniphi. Bengintshelile nje izolo ukuthi singakhulumi ngalento le. Nisakhuluma into yodwa namanje. Ucabanga ukuthi ilula tata? Angeke sikwazi ukubekezelela ukuthuka. Hayi bakuphathisa kwesigcila. Anshalana ngasho ngolutho. Bekumele imise yonke lento anginjalo. Angithi akekho ngakithi. Ngakho-ke nathi asifune umuntu la. Hle sibambisene ngithini? Kwanele lokho. Buti, kumele ungithembise uyazi? Ungalokothi nje uye emzini baba omncane yazi? Ngiqedile ukukhuluma. Sengiqedile. Ngiyabuza niyazi kahle into enikhulumayo kodwa nini? Angizwanga ke? Nithi asidingi umuntu thina. Babe sidingisa kule ndawo. Ubaba omncane wasivikela kodwa. Sisahleli la kungenxa yakhe. Nabantu basasiphethe kahle. Kusemseni wakho ukuhlala kwethu kule ndawo. Lolu yasuku lo imosha iphele impilo zethu. Kodwa lolo suku angikwazi ukudlulisa engqondweni yami. Umama ozele lezi ingane ubaleke nezinto zaNkulunkulukazi kanye nezamfundisi waleli thempeli. Asimfuni umuntu oboleka nje esigodini sethu akadingiswa. Imani. Ngiyavuma, okwenzekile kubi ngempela. Iqiniso lithi owesifazane okhohlakele. Ngakho ke angikwazi ukujezisa uShankaro nezingane zakhe ngenxa yesikhohlakali somama. Ngicela nibuke nje lezi ingane. Kungabe iphutha labo kanjani? Uma sibadingisa sibaxosha lapha esigodini sethu, siyophenduka izoni. Nginamanga ngalokho. Yebo, ngokunjalo phela baba. Uma sikhuluma ngokuphepha bobucwebe baNkulunkulukazi, buzohlala la kumina. Ngingazikhathazi ngalutho, Mina nginawe. Futhi noma kunjani ungakhathazeki, yes? Ngabe khona iphutha engilenzile. Uhambe phakathi nomcimbi kanti ayibukeki into enjalo. Ngabe khona iphutha engilenzile. Hayi cha baba, akunjalo nhlobo. Kukhona la bekusamphuthuma khona. Bekumele uyosebenza wedwa. Manje wasuhamba nodade benu. Kodwa ke cishe bebengafuni ukuhlala. Manje mina futhi bengizothini? Ngicabanga ukuthi angenzanga ngokwanele. Baba, ungangithuka mawuthanda. Kodwa ngicela ungakusho lokho. Iphutha elinjengaleli ngeliphinde lenzeke. Ngingumuntu onomqondo ovulekile. Wonke amaphutha ngiyaxolela. Ithi uwehla kancane ehla. Surya khona la. Sitholele itiye nokudla okulula. Mshana wakho lo. Futhi uyena okhethekile kumina. Bona ukuthi uzoliqeda kanjani ulaka lwakhe. Hawu baba, angicasukanga mina. Ngingacasukela wena pho. Yebo kulungile. Surya, hlala la.
hlala la. Ngizokulethela into yokudla manje. Yes? Bese ngeke ngamaya. Kukhona umuntu osedlile ekseni kangaka. Ungenza ngathi angikwazi sorry. Yabona ngoba ufuna lo mnyeni wami amsho uyeke yonke into wezalana. Hlala la. Ngizokuletha manje. Auntie, ngiyabonga impela bese ngidlile. Surya. Ungidinelwe yini? Hayi cha auntie. Ngakudinelelani kodwa? Hayi futhi khohlwa ngokudla. Ngizoletha ubisi okungcono. Mana la. Ngizoletha khona manje. Ungaphuthelwa izethembiso. Njalo ngomsombuluko kuya kulesihlanu ngo6 ntambama khona lana on yours truly zizonke sisonke DStv channel 169.